Hey, akan. Hai, kape lah kajian khabar kan. Tujuh. Ana per kau. Kau entah.
Engikucelayo-ke cela niyithande niyihloniphe. Ihloniphe nomphakathi nasemva khona. Nabahamba ngey'moto abangewona amaNazaretha asibanike indlela singalwi nabo sitshengise ukuthi thina singamakholwa. Ngiyacela ngoba noJonamas lapha abaney'nsiza kuphila njengabadla kuthiwa yiloko iy'nkobe lezi zesiNgisi bangakhohlwa yizona iy'futho lezi ze-asthma bangakhohlwa yizona ngoba isifiso sabo ukubana sihambe siphelele sibuye siphelele. Siceleke noShembe abamkhulu kulilanga kulinyanga yezulu nobaba uThimo ukubani basembathe basihlalele indlela singahlatshwa ameva singahlatshwa ameva amatshe sibe siyofika eKhenani. Bese besipha amandla sithi masihamba singezwa ukuthi siyahamba. Nkosi ngibusise. Nkosi ngibusise. Singusisi bese besenza kulonyaka oqale namhlanje ngabe khona ukuhlupheka kuthina ngabe khona ukuphakela Singusisi. Nkosi yezulu nomhlaba siyabonga Nkosi Jehova sibonga uthando sithanda ngalo kuuthando lakho olusibeke lapha la sikhona sicelele Nkosi wathi ucela ukuthi singene kahle enyakeni omusha phinde usibone enyakeni omusha siphila siphelele enyameni nasemphefumulweni kunjengokusho kwakho Nkosi yamakhosi. Siyakubonga Nkosi Jehova. Amen. Bantwana bayingcwele sekufike leso sikhathi leso sokuthi sikhawule Nkosini njengokuyibophezela kwethu ukuthi ngalolu suku lomhla ka1 thina sothi masembheka uNkulunkulu bese siyaxhawula kuya ibonga Nkosi. Ithuba ke lelo bantwana basezulwini lokubhalisa amagama ethu encwadini yokuphila yonyazi lezulu ibonga Nkosi. Cela abashumayeli beze phambili sokwenza umsebenzi kaNkulunkulu. Okunye bantwana basezulwini engukuthunywe ezulwini uNkulunkulu uthi angazisa abayingcwele ukuthi
kusasa emva kwenkonzo yasekuseni kuyoba nenkonzo yamagula ikakhulu kulabo abaphethe umsebenzi kaNkulunkulu abashumayeli. Emva kwenkonzo bayakhuphuka beyikhaya phezulu. Amen. Sondelani ke bashumayeli. Inkosi ngibusise. Nkosi yamakhosi, Nkosi yezulu nomhlaba, Zulu asikuke. Thina sinzalo ngakho abantwana Uthemba abantwana
wabona impela wakwenza into embi kodwa ngalonyaka mthethelela uvunyaze kusondele kuwe mthethelele ngalonyaka unyaka musha abantwana